uNtombe wayesebenza kumina from say like from i-late 90s lapho 98 uyaleya phambili. Wayesebenza kumina kodwa wabele Nyamalala ungazi ukuthi ngibone seyibuya njengamanje. Bengayazi yonke le ndaba leli. Ngezwe ngikhulume nabantu abayikhuluma emphakathini negama lami ungazi mina Klamuslami uzovela one day. At least namhlanje ufikile. Manje ufuna ukuzwa ngaye ukuthi kuphi la ngikwazi mina ngimsiza khona-ke. Wena ukwazi uyiphike ngeke? Angiyazi lutho. Angazi ukuthi uyikhona. Ngezwa manje ngiyathuka mangizwa lento manje. So, yini isizathu? Ngoba uyasho uMr la ukuthi wayesebenzela but akazange ukuthola ukuthi usenengane amtshelanga. Hayi ukubona ukuthi vele bengekaze akwazi ukumelana nengane. Ngoba uMr Ho ngoba sasikwenza imfihlakalweni. Ngantshontshana. Yebo. Nilabakashana kamenza yaphuza umlaza ngameva ninamendlondle nophapha ekhanda ehlana sezantsi kwifunda zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele lena-ke i-Black Live TV igama lohlelo angimazi ubaba, igama lami ngoKings Chaka ngwalapha kaLuqa hleli nawe nje koze kuphele udaba esize ngalo. Asingene-ke ohlelweni lethu sizwe ukuthi asihambele ubani uzothini futhi sabo yebo njani ikhona njani. hayi yaphile Futhi ubani lo? uThemba lokhuluma naye futhi wakaGumede. Okay, but ake ngizwe mhlambe kuwena khala ngobaba na. Ya ngempela bafika kunjalo and ngiyabona ukuthi ngiyakhula nami kunezinto kumele ngikwazi ukuzenza empilweni. So uyena impela umuntu engize ngaye la Ukuthi awumazi baba. Ngimazi baba. So uhambe ibanga elingakanani ukuthola isixazululo sale nkinga yakho? Kahle ngihlala oma Manzimtoti. Sure. Ngikhuliswe uyena uma ngiyayikho into engakwazanga ngenzela yona like kube esikoleni. But like akakwazi ukufika ekutheni mangimbuza ukuthi ubaba uyablocka ugcina ngingayitholanga i-answer. So ngiyabona ukuthi kumele ngikwazi ugcineni ukuthi ngcono it's better ukuthi ngize ka-Black Life ngikwazi ukuthola so wena ma ukhuluma ngoma uma kanazi ihlobo mhlawumbe ihlobo zakhe azazi nazo awazikhuluma namuntu omalume omamncane whatever. Ngingasho bafu ukuthi uma naye besabantu abahambe beqasha. Okay. It's like umndeni wakhe uqhele kakhulu mina. She's from Eastern Cape. Yeah. Basingalana sikwazi ukuthola uxhumana nawe. Okay. So uyasho ukuthi manje wayibuza lento uyakuduba. Akayazi nangengozi akutshela ukuthi mhlambe kumkhondo ungakuphi ke at least. Inhlobo uma impela uyangivala impela. Uma umuntu noma ophansi. Angimlwise isikhathi esiningi ngoba nakhona unembuza ehlabaya nokungibuza yona. Enjengokuthi angikwenzelanga yini izinto babakho mhlambe bezokwazi ukwenzela zona. Sure. Nami ngiyabona ukuthi ukwazile ukuba baba ukwazi ukuba umama. Ngiyakujabulela lokho ukwazile ukuba umama oqotho. Kodwa ekugcineni ubaba wami nami ngiyamdinga. As umuntu wesilisa. Yes, umuntu wesilisa ngiyamdinga ubaba. Nami ngikwazi ukuthola lezo ziyalo ezibalekile from umuntu wesilisa to another man. And bethu I think now hlala nabantu abakusurroundile abanjengabangani abanye emphakathini isi-affecte kangakanani lento le yokungamazi ubaba uqonda? A lot like ingenze ngaba strong futhi. Nginembuzo nami ngifuna ukumbuza yona ubaba. Noma ngingasazi story ngiyafisa ukwazi kuma ngoba akachazi lutho like akwazi ukusho lutho. Abafowethu uyabona ukuthi bahlalile nabantu besilisa. Sure. Bahlalile nobaba babo badodiswa. Khona ukuthi ukudodisa yes we know but ingcono kube ngaze ngayo baba. Ngiyakuzwa awuthi asilinde sibone ukuthi mase bavundulula benoma bazokutshela neqiniso ngoba thina njenge-Black Life noma athi umuntu ngaphansi kwamaqwa sihambe sevundulwa sibuye naye fresh adlani nengane. Right, sithembe-ke ngane zakwethu abanibukele nje focusile lapho nani nizoqhubeka nicommente kuma-comment section sizwe ukuthi mhlawumbe ucabangani ngodaba sekulona kodwa insizwa le ifikela izosho ukuthi naye emazi ubaba asihambe siyobheka ukuthi siyabathola nabazali bobabili uma beyiphendulela abathini ngalolu daba.
Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600, uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Phinde sinamukele futhi once again sike sakhuluma-ke lolu daba esiqepheni sethu sokuqala. Manje siyaqhubeka siyabheka ukuthi isiphetho sesithola and mase sithola sithini. Sekuye uKing Sichaka ngoba luqa igama lohlelo-ke libizwa ukuthi angimazi ubaba. Ngiyazi ukuthi ekuqaleni besikhulume nalethi soseduze kwami yachaza inkinga eze ngayo. Kwabonakala ukuthi cha sebadinga laba okuthiwa-ke bawumsusa wodaba. Kuqala ukubengelele khona ngisabona. Yebo sawubona baba. Enjani? Ngiyaphila njani? Sikhona ubani lo? Untombo wakho umede ekhuluma naye. Okay. Sawubona baba. Yes, sabona baba. Enjani? Kanjani? Sikhona ubani? Kuwo Mr. Hoppy. Mr. Hoppy. Hoppy. Hoppy, yes. Oh, Mr. Hoppy. Yes. Okay, that's a surname. That's a surname, yeah. All right. Good. We are here manje sizozwa-ke ukuthi mhlawumbe uma ubachazela wabili ukuthi kungani sila qale nje udaba sizo. Yebo, ma ngikulethela ka Black Life ngoba kunodaba besinakho ukuthi masixoxa singafika emaphethelweni. Bengizofuna ubaba njengoba ngihleli ngichaza ukuthi ngize la ngifuna ubaba wami and bathe bangakwazi ukungisiza engakhula engakhusika bengathanda Ufuna ubaba? yebo Ubaba usanda kwenzani? manje ngihlezi ichazela ukuthi bona ngavele ma uyadingakala ekugcineni noma ngingazi ukuthi iskephi isidingo sakhe singaba khona isibaluleke kangako kodwa yena ukuthi ngimazi nje ngingajabulela umazi. Amafushane umfana qonda ukusho ukuthi njengensizwa ekhulayo uyadingana ukwazi isibongo sakubo njengalokho ephila nabanye abafana behlale bemvezela ukuthi ubaba wakho noma athi ubaba wakho umuntu axoxe ngoba yena akwazi ukuxoxa ngamuntu. Uyakhala futhi ukuthi wena uma exoxa nawe niba nolaka ugcina ningaxoxanga into ephelele awumchazeli. Ikuphatha inkinga ukuthi lo mfana ngamazi ubaba. Hey, ukuthi ngamthola ngephutha lo mfana. Awuthi wenzani? Ngangisebenza kaHope. Mr. Hope. Oh, Yebo. uyu ubaba lo. Yebo uyena ubaba. Uyaqala umbona lo baba. Baba ke ngeza ku mhlambe ongakusithi nje kancane sichazela ukuthi why intwana igcine ingakwazanga ezobaba. Kodwa mina ngikhumbula kahle lo uNtombe wayesebenza kumina from and say like from late 90s lapho 98 uyaleya phambili. Wayesebenza kumina kodwa wabele nyamalala ungazi ukuthi ngibone seyibuya njengamanje. Bengayazi yonke le ndaba leli. Ngezwe ngikhulume nabantu abayikhuluma emphakathini negama lami ungazi mina mhlawumbe uzovela one day at least namhlanje ufikile manje ufuna ukuzwa ngaye ukuthi kuphi la ngikwazi mina ngekusiza khona ke. Wena ukwazi uyiphike ngayo. Angiyazi lutho. Angazi ukuthi uyikhona ngezwe manje ngiyathuka mangizwa lento manje. So ma yini isizathu ngoba uyasho Mr. la ukuthi wayesebenzela but akazange ukuthola ukuthi usenengane amtshela. Hayi ukubona ukuthi vele bengekaze akwazi ukumelana nengane. Ngoba Mr. Hope. Ngoba sasikwenza imfihlakalweni. nantshontsha. Yebo. Nantshontsha phela kwavela imphumela nansi ngane.
Chazeleke ngani ukuthi ubaba wakho khona, Mama. why special baba mangaphikanga? Mina mama ungichazele ingane ngoba bengihlezi ngikubuza ekukhuleni kwami bengihlezi ngikubuza Yeah. why bungangitsheli into elula kanje ngoba ma uyazi ukuthi angeke ngikulwise uma ukuthi khona wakwenza kodwa ukuthi ngimazi ubaba ngoba lento engiyizwayo manje angiyazi noma ukuthi Intsha yeah I thought ubaba wami uyazi ukuthi ngikhona and njengoba bethi akayazi lento noma echaza kanje uma angazi indaba benza kanje. since baba nifike nobabili noma endleleni aza xoxethu waye uzalayo uvele nje ushoba. Hayi lento ngathini ihluthi wayiphela emoyeni mina mangiyazi konke lokho. Nami futhi anginayo leya ngithathe leya risk ukuthi mhlambe ke ngimbuze yena ngoba yena akavelanga kumina uzokutshela le story. Ngiyathuka manje. Nenhlanhla futhi akekho umfazi wami njengomuntu ushadile nje. Akulula kuvela ukuthi kuzobala hayi cha ngiyavuma noma ngiyaphika. Ngoba umfazi womuntu unolaka. Oh, shuthi ngezinye indlela even though sawazi le ndodana yakho uqhubeka kuyifihla usaba umfazi wakho. Ilapho. Hawu. Ifihle lapho ke. Yeah, Ngoba mase- yena washiya umsebenzi akazange waresign azange waxoshwa yena wayela washiya nje. Kodwa ke phela nangomuntu owenza inkinga. Umuntu Ingane uyinkinga. ayenzanga inkinga. Inkinga ukuyena ke. Ukuyena ke. Bengcono kanitshela before izathu why ushiyelana umsebenzi. Mhlawumbe uzofika mhlawumbe nemizobulu mhlawumbe uzosolva kanjani leya problem. Cha akawenzanga lokho ngiyathuka manje seqhamuka manje lo mfana sekhulile manje ubona nje. Eish. So ma wena wanethe wakhulelwa wavela washiya umsebenzi. Washiya ubaba wengane ngemuva. Hhayi ngavele ngashiya impela ngoba ngabona ukuthi izongibulala unkosikazi wakhe. Oh, unkosikazi wayekhona vele eplazini. Unkosikazi wakhe yebo. Babesebenza bonke. Engathi mina uMr Hope ibe yibhosi kumina enonkosikazi wakhe. Ekwazi nonkosikazi wakhe. Bengangazi unkosikazi wakhe. Kodwa busabethi mhla wazi ukuthi ukhulelwa kodwa usebenzele indoda yakhe uzoba kubi kakhulu. Ngoba sengozini kakhulu. Webhuti nayo inkinga esinayo la ubaba uyavuma ukuthi ikhona into kanjalo abake bayenza noma kodwa into angayivuma ukuthi wena uvele ngoba uthi umkakho unolaka. Usizwa kanjani naloyo nkulumo? Hey baba empilweni ebeyiphila ngavele bengingekho ungimazi nokwazi isibongo mawukuthi sisangakwazi ukuthola elinye ithuba lokuthi sikwazi ukuhlala kahle Ayilungisa le. sikwazi ukulungisa ngoba even ama-DNA test izinto engisazo sizenze kulula kubona kulula nje kuyenzeka manje kanti I've been suffering mina from ngimncane ekukhuleni kwami ngihlezi ngifuna ngimfuna ubaba and angibengayitholi impendulo kodwa naye ubaba njengoba besho ukuthi uke wezwa emphakathini besho ukuthi maybe khona umfana omncane angazi kuyena mhlambe kade wakwazi njengoba ekuphika manje mhlambe uyakuphika ngoba nakhe ngazi ngempela. So baba mhlawumbe sigenelele double show umfowethu. Kuthi isikhala singakanani before ukwazi ukumveza ke ekhaya nakwezinye ingane zakwabo nakumakhoti wakho? Hayi isikhathi eside mangicabange mhlambe hey njengishile nje ngoba lo muntu wasebenza kuthina ku late 90s. Cha ngiyakuzwa lokho sengibuza for umfana uthe kimi angeke ukwazi ukumethula njengamanje ngicathi umfazi wakho unolaka. Sengiyakubuza ukuthi uzolinda isikhathi singakanani before ukwazi uba nesibindi sokumethula kumkakho. Lapho ke ngeke ngikwazi ukuthi uzophendula kanjani lapho ke bengcono ukuthi mhlawumbe uzothola omunye umuntu ozofika lana azokwazi uzosikhombisa indlela ukuthi kuzosolva kanjani le nkinga ngoba kalento yasinda la kumina njengamanje yasinda kumina idinga umuntu mhlawumbe umfundisi noma ummeli kodwa bakuthi lapha emalini bakubona mhlawumbe khona la ishota khona ufuna ukufunda noma indaba mhlawumbe ukusupporta somewhere somehow ngifake some part of investment yami kinalo ngimlekelele ngoba ka igazi lami kuba kunjalo. I get it. So njengamanje uyayivuma ingane. So ngiyayivuma ke makunjalo masho wena manje kushilo uma wakhe ngaphansi kwalama rules nama conditions. ama conditions akhona ke ifana ngihamba nalokho. That's why ke lapha ngifuna khona ke must be khona at least umfundisi noma ummeli asinike inhlanhla ukuthi sihambe niphi direction wakhona. Mama xolisa enganeni yakho ngesigameko oyifake kusona njengoba ikhula nje umfana. Ngiyaxolisa ngani yami. Uyangixolela? Kwanami ngiyangixolela usho nje ngiyaxolisa nganami ngiyangixolela that's it. Awubona umonakalo owenzekile all along.
Hayi wona umonakalo ngiyawubona. but awuzwa kanje umuntu oyisolayo. Nobaba lama ngimuzwa indlela akhuluma ngayo, ukhuluma as if ingane le izolinda ama-conditions athile abekwa wuye until ize yazeke ngendlela eqondile. But to you as umama-ke njengamanje sekuvelile iqiniso. Fihle ngaka Hope. Mhlawumbe semiyeka uma ake ngize kuwe bhuti amazogcina. Hayi. Ngoba uma wangizala wangikhulisa. Ngiyambonga. Ngiyabonga futhi ukuthi ukwazile ukukhipha igcinile. So mama ngiyabonga ukuthi unikile naleli thuba lokuthi ngithole ukuthi baba wami ubani. So ayikho inkinga ngiyaxolela mama. Yebo ngiyabonga ngani yami ukungixolela. Right, last but not least, sir, now indaba esikanje sisobala as indoda-ke to go forward for ama-plan endodana yakho plan ukuthi yenzakaleni. If ever ina-license, if ever ikwazanga ukuqhuba nebhola, uplan ukuthi kwenzakaleni. Kodwa mina ngicabanga ukuthi mina ngizozama ukuthi ngithatha ama-details aphelele from bona and then nginike ummeli wami siyazibisa lapha emhlanganweni sihlala phansi sikhuluma i-way photo zobe njani according to ama-conditions engishile ekuqaleni-ke ngoba angiphike singayivuma-ke izobala ngoba ngifuna ukuba igazi lami-ke leli. Alright, ngilapho-ke mina kanza ukuthi nimzuleke geqa amagula kodwa bengemuki. Asambeni-ke sophinde sibonane kokulandelayo. Angimazi ubaba igama lohlelo. It's the Black Life TV.